Sanibonani wengane zakwethu, ugodole okankomgodole umfana kanti udaba ke niyalwazi. Ngani zakwethu, ngithi angisondele eduze kwenu. Nangu uSipho Hlomunga owehluleka dismally ukunaka nje uDepartment of Education lapha yaKwaZulu Natal. Kuze kube manje istationery ekoleni asikho. Kuze kube manje istationery asikho. uDepartment of Education nje unezibhadi ngoba vele kucashunwe. Umuntu engakazi kwaze kwathiwa uthisha noma uyilecture noma uprincipal kuvele kucashunwe nje. Kungakho kunje. Nansi inqwaba yezikole lapha phambi kwami. Ayina stationery. Asikho istationery. Nezine stationery izingane eziningi azinasi stationery ukunezingane ezisitholile istationery. uSipho Hlomunga nje ngendlela ahluleka ngakhona kuDepartment of Education. Nazi ikole nganibalela khona isikole lapha eJangeni Primary School ePhetho uMesis Zondi. Istationery dololo zincane izingane ezisitholile istationery ukunezingane ezingasitholile. Ake nginibalele nje ikole. Kuzoba khona iKids Drift Primary School ephethwe uMr Spies. Stationery dololo. Kuzoba lapha eMbonje High School ephethwe uMbonga dololo istationery. Kuzoba ilapha kwaLatha CP School alisikho istationery lapha kuphethe khona uMesisi Mbatha. Kuzoba kwaZenzele High School lapha kuphethe khona uVilakazi Luthi stationery. Kuzoba lapha eVelaphi High School kuphethe uMr Mvelase. Lapha ke akukho nix akaze kufike stationery lapha eVelaphi. Asikaze sifike stationery. Kuzoba lapha ePomoroy Primary School asikho istationery. Zincane izingane ezisitholile, iningi alisitholile lapha ePomoroy Primary School. Kuzoba lapha eGordon High School. Asikho istationery eGordon High School. Izingane ezincane zisitholile, eziningi azisitholile istationery lapha eGordon. Kuzoba sebuya futhi Primary School dololo. Kuzoba lapha eDlenyane Primary School dololo istationery. Kuzoba lapha eZombane ilade ngifunda khona ke lapha eZombane eMsingathop lapha kuphethe khona uMbovu uNgubane. Asikho istationery esikoleni sami engangifunda kiso. Kuzoba lapha eDandi Secondary School. Lapha eDandi Secondary ke akaze kufike kwaphepha kwapeni kwaRula aze kufike lutho. Ukhona kodwa uHlomunga uthulu uyabuka nje. Kuzoba lapha eBhambatha High School ephethwe uMr Mwelase lutho istationery. Zincane ezinaso, ziningi ezingenaso. Nitshelwa yimi nitshelo wokugcina Hlomunga. Kuzoba lapha kaNogida High School kuphethe uMr Sibiya luthi stationery asikho. Ani nginitshela nje into eyenzo uHlomunga. Kuzoba lapha eMhlangezulu High School lapha kuphethe khona uMessi Shoba luthi stationery. Kufundwe ngani esikoleni Hlomunga? Kufundwe ngani? Angithi ezeni izingane zifunda ngazi bathi ama-Mati delicious noma Mati delicious zifunda lapha ezeni izingane. Lezi anendaba nazo lezini. Angithi kunjalo bese kuzoba lapha kwaDolo. Lapha kwaDolo lapho kuphethe khona uMr Zondi. Asikho istationery kwaDolo. Dololo istationery kwaDolo asikho. Kuzoba lapha seSibumba lapha kuphethe khona uMakhosi lutho istationery eSibumba lutho lapha phesheya kothukela eSibumba lutho. Kodwa uHlomunga ukhona anendaba nginalezi izingane. Kuzoba lapha kuSentabende. Yebo kuSentabende Primary School luthi stationery. Kuzoba lapha kwaNdunge kuphethe uMr Makhathini mangithi ngiyacabanga asikho stationery. Kuzoba lapha sefundo kuhle High School kuphethe uMr Mchunu. Lapha efundo kuhle akukho ngisho iphepha, ipeni, irula, umsizi, irabha, akukho lutho. Ingane kufanele buye nayo yonke into akulethwe stationery akukho lutho nje. Lutho akukho khona. Kuzoba lapha seThalane Secondary School. Hey akukho lutho Nkosi yami.
akho nix. Iy'kole inqwaba kumanje ngiyezwa kuthiwa shoda ngothisha, kodwa othisha bafundile baqedile. Iy'kole inqwaba shoda ngothisha, why bengaqashwa othisha Hlomuka? Bebaningi kangaka bagraduatile, iy'ngane egraduatile zothisha, ayiqashwa ngani iy'kole engaka ekufanele ngabe kuvalwa iy'khala kunothisha okuyilokhu bahamba baya ku-maternity leave, namanje iy'khala zabo akazevalwa. Ngaphandle kwabo ikhona iy'kole ey'shoda ngey'khala, kodwa othisha baqashwa, kodwa iy'ngane ziyafunda kodwa aqashwa. uHlomuka nje uthula uhleli, akukho akwenzayo nale GNU yakhe. Ngani zakwethu, asudlali iANC, asudlali iGNU, ikusasa labantwana bethu leli okumele silisukumele. Uma mhlawumbe uzogxeka inkulumo yami ufana uyislima domkop, uma uzogxeka nje lenkulumo i-education hlezi nisho nithi education is the key to success. Nangu Hlomuka kalethi iy'nsiza kusebenza esikoleni. Khona imali ekufanele ngabe isifikile esikoleni iy'kole kuze zizokwazi ukuthi izinto zimuve, kwenzeke izinto ngendlela e-right. Kuze kube manje iy'kole ayikho imali ekhishiwe ukunikezwa iy'kole ukuthi zikwazi ukwenza ezinye izinto kuze kube manje. Ilokho nje ade engizokubeka, nangu Hlomuka la uyehluleka dismally ku-education. Akusufeyilwa iy'ngane zethu, akusufeyila abafowethu, akusufeyilwa odadewethu abafundayo ngokuthi ngoba ogombela kwesabo laba baphethe njengamanje abantu basemandleni bengafuni ukwenza izinto ngendlela eqondile. Isikhathi manje sokuthi senze izinto zenzeke, yonke into ishintshe. Ilokho nje ade ngizonibikela khona ukuthi iy'teshinari ey'kolweni ey'ningi akuzona kuphela iy'kole lezi engiy'balela ey'shoda ngey'teshinari. Inqwaba yey'kole ayinazo iy'teshinari. Othisha omkhulu abazi ukuthi bazobika kuphi. Niyangizwani ngithini? Ngiyanitshela impela liyabhubha. Bebona mase kuvaleleka iy'kole kanje la kufanele khona iy'ngane zethu zibe khona, odadewethu abafowethu bonke bebe khona. Qashana othisha abashoda ey'koleni Hlomuka, nabangani beni la be-GNU, qashana othisha. Yimi lo umfana kaNkomgodole, ayisukwenzeka lento eyenzakalayo Hlomuka. Nix nje. Freedom of speech. Baba